Vale. Oh Nkosi, yebo baba. Yebo. Untshuntshuntshuntshuntshu, jim. Khona kanje. Khona kanje. Yebo baba. Yabo. Oh Nkosi yezulu. Yabo. Yazi abantu ayikho into abayithanda njengokuthi bahlolelwe. Kodwa futhi abantu futhi ayikho into abayithanda njengokuthi usubahlolelile kubasizile. Bese bathathe lento wena oyishoyo bayise lapha kumkhisi. Bayise kusibanibani. Bese bacabanga ukuthi wena lento aduyishilo usibanibani uzokwazi ukuyiqedelela. Yazi mangihlale ngikhuluma ngohlanga lesihlabathi. Ohlakaniphile fana abuya ngizwa ukuthi ngithi mina into yakuleso sihlabathi ihlumela kulolo cala, kulolo hlanga. Ngeke ngithathe imbewu mfethu yemfino yembuya ebese ngiyoyitshala kuhlanga la engeke ize ichume khona okanye imile khona, ngoba kuleso sihlabathi angeke izivune ngendlela ekuyiyona. Lento isimple mfethu. Ngeke uthathe induku zakamkhize ebese uzozihluma emambatheni ebese ucabanga ukuthi zizovuna zize zibe nesisekelo emambatheni. Ayikho leyo nto. Thina njengoba singamambatha sisuka sidabuka uhlanga lwesihlabathi olasungulwa uSontshikazi, inkosi enkulu inyanga Real Makoya eyayaziwa uSontshikazi, eyasungula isizwe samambatha, abambatha isikhumba senyatha emnyama, abambatha isikhumba sani sengwe. Njengoba namhlanje wonke amakhosi embatha imbatha elalisungulwe ubani? uSontshikazi. Yayizwa into engizama ukutshela. Igama lendawo liyakutshela. Enhlazashe. Yayizwa into engisho? Lapha kaNongoma kwakukhona umngoma. Hamba ubuza lapha, ubuze ngezigodi zakhona. Sihambe zonke lezi indawo, lezi igodi engafani. Bengichazela nje omunye umXhosa naye ngithi mina angizwa, ake ngiphinde ngiyichaze lento. Isimple lento engisho. Uma ngikhuluma ngohlanga losihlabathi, angikhulumi ngobukhosi kuphela. Ngikhuluma ngelali, ngithetha ngelali. Landmass of which a specific group of people occupy, bahlala lapho. Obvious, labo bantu banamasimu, food security, amasimi lawo. Obani abalimayo emasimini? Amakhosikazi, angithi? Obani abalawulayo emasimini? Amakhosikazi, angithi? Isibaya, ubani ohlaba umkhonto lapho ukuthi isibaya sizoba la? Ubani ohlaba umkhonto ukuthi amasimi azoba la ini na? Umphathi wani womkhonto, angithi? Umnikazi wani wesibaya, angithi? Okusho ukuthi loyo mnikazi wesibaya akayedwa. Mfethu angeke mfethu ube umnumzane ungaganwanga mfethu.
umuntu uba nesisekelo sekhaya mhla enesigcawu. Ingakho ngisho nodade la ekhona umuntu wesifazane mfethu uba ney'gaba zokukhula, iy'gaba zobuntombi bakhe, mase sengena ebuntombini, mase seyongena laphayana seredi-ke ukuthi sengaba-ke unkosikazi womuntu nani. That's why uma uzohamba uhambe uthi uyolobola kweminye imizi, mhlawumbe usuyamthatha bese kuthiwa uwena ozokhipha inkomo yani yemsebenzi othize ngoba mhlawumbe uyise ubengakawenzi, yabona leyo nto. Ngobani? Awuhloniphi uyise kuphela, uhlonipha yena loyo muntu wakho loyo mfethu. Kumele ahambe azolanda umkhonto kuphi? Kini. Uma sewulandile loyo mkhonto kini mfethu, yini i-respect, uhlonipha labantu bakini nabakubo, ngoba useyaziwa lapha uthi uselindele ukuthi-ke kumukeleke-ke kuphelelisa izinto ukuthi agcine-ke esezozakala ngakwena ngakini. Futhi khona inkomo ebaluleke kabi laphayana abantu umuntu uma esesephuma kubo eseyocaca ebizwa ngenkomo yomncamiso. Ngoba mfethu kumele bancame laba bantu bakubo umuntu wesimama ukuthi hhayi ngane yethu hhayi ayisekho isihambile ngempela. That's the reason why mfethu uma sehamba lapha kubo uphume enqunu, aphume nebhokisi, aphume nekhisti nane yonke leyo nto iyongena laphaya. Ngoba uma sefika laphayana mfethu uzongena futhi enqunu uyena enjalo bese yamukeleka, amukeke ngendlela yakulelo khaya. Uma bona bemfuna manje ekuseni, uma bemfuna makuphuma ilanga, uma befuna ebusuku, angazi imindeni ayifani. Uhlanga lesihlabathi alisobe lafana. Kweminye imindeni uthi uma ifika base bamgaxe umcako, omunye imindeni bamgcobe ibofu, eminye imindeni bamgcobe ilokhuzane lini isho lento le umswane nani, ayifani. KaXhosa kwezinye iy'godi kwamanye amalali utsha utsiki, wayibona leyo nto. Xa etsha utsiki bese anikwe igama, ayifani le nto bafethu. Le nto ifana nokuthi-ke nangu kumuntu wesimame uMakhosi umukele izinto zakubo esakhona kubo, esakhula kuy'gaba zakhe zobuntombi-ke waba-ke walindela-ke yabo, ngoba phela ususelindele-ke umuntu, yayibona leyo nto. Thola ukuthi mhlawumbe uzogcina edla shisho namagobongo, amukele izinto ziwumsebenzi wakubo, asebenze omunye, asebenze aze abe namathwasa khona la kubo, abe nenhlanhla vele afike abe nani nomshado, afike lo mgcaco. Uyayizwa leyo nto? Are you aware ukuthi uma sesefika nangale kusamele aphinde futhi adle amagobongo nakhona? Do you even know that? Izinto efanele ziyakhulunywa zifundiswa abantu lezo. Ngiyeke indaba zokuthi ubani unamandla kunomunye, ubani nani, ngoba bonke abathakathi mfethu abanawo amandla. Badependa kwizinto, badependa kwama-boosters. I'm sure you can see now. Namanje 7-8 years later on the internet, I'm still challenging them. If nginamanga, stitch one video. One, not even many, one. On YouTube, I've got fucking 3,000 live shows. Sikhuluma nabantu abalashiwe. Ngizokhuluma ngithini nomuntu engamlaphanga? I don't give a fuck. Anginandaba. Ulashwe umunye umuntu ngingenaphi mina? I want to engage nabantu abalashwe yimina. Ulashwe yimina, yes. Mina I'm accountable baba. For those that mina ngibalaphile mina. Ukuthi ulashwe umkhise lapha, ulashwe umkhwanaza, I don't give a fuck mina naleyo nto. Hamba obuza yena. Ngihlanganaphi? I'm very rude with that. Ngobani? Angeke ngize ngikhulume ngendaba zezimpande zakomunye umuzi. Ngingenaphi? I do not care. Kodwa uma uzongena kuhlanga lakithi, awuthinte mina iqobo lwami. Usokuthinte mina ngqo. You need to understand, mfethu. It's not a competition. You'll never hear me yithi mina ngikhompyutha nomuntu. I don't care, bro. But I know them. Balinde into engiyishoyo bese wonke umuntu ekhuluma. Bra, uzihlekanisa nabantu. Uzibukanisa, udelela amathongo akho. You don't do that, bra. You don't do that. Ngale kwela mathongo, it's about honor. It's about honor. It's not about materialistic things. Kwela mathongo, it's about honor.
uhlonishwa ngani ngezinto ozenzile, ngezigaba zezinto ozilethile la ekhaya. Yayizwa lona? It's about honor. That's the reason why mina ngiyakulalela mfanakisi mazokhuluma nawe. The moment uzazisa kumina, kodwa mina ngingusibani usibani sharp. Already mina sengilalela amathongo akho thathi. I do not care wena ungasho kushoyo, usho ini nani, hayi anginandaba nalona. Mina ngizokutshela into engiyizwayo mina kwelamathongo. Ngobani? Hanja ngesimo sikamoya. You need to know what you are. You need to know what you can do. Understand mfethu yini owazi ukuyenza. Mina ngiyazigqaja ngemoya, blind. Ngiyazigqaja blind. Because I can do it. I've been through the shit. I can do it in Cimezile. I can do it anytime. Because I know how it feels like ukuhlushwa imoya. I know what it is ukuhlusha imoya. Camakho gogo. I know exactly how it feels because I've been through the bullshit. See, Nami I've been lied to. Nami I've been robbed before. I know exactly how it feels. That's the reason why I'm the only guy that does feedback shows. Go there, ngena manje YouTube, search. There's about 3,000 feedback shows. Why? We are talking to abantu abalashiwe. Angikwazi mfethu ukuthi ngithi ngikhipha nasi isiwasho noma ngikhipha umuthi othize for example. Ebese labo bantu abathengile angikwazi ukukhuluma nabo. Hayi bafongeke. Something is wrong there. Something is totally wrong. That's why you go and you watch carefully. I am the one who calls. It's okay. I'll just beg la. Oh, okay. Last week these guys ordered. Okay, let's call them. Azish. Why? Accountability. You need to be accountable for what you do. Be accountable, baba. Uyazi lo ikhiqizile ukuthi isimo esikanjani. Keep records. Mina akekho umuntu engamazi mina engake ngamlapha. Wonke umuntu ngisho nomuntu engamhlolela efonini ngiyazi. I've got records of everything. Because asibona bangani. La makusizwana kuyasizwana. Simasilaphana salaphana. Full stop. You need to understand mfethu ukuthi one, abanye beza kuwena hayi ngoba bedinga usizo. Abanye beza kuwe ngoba bezotesta olento abayitestayo. Ungiyeke ngalama groups laba einyanga nezangoma bese kuthunyelwa abantu kuthiwa ngeke thina uzosibona woza wena. Mfethu, that is the most stupidest thing ekhona. Uyazi ukuthi labantu bayagula. Let me tell you something you don't know. Lawo ma leaders alawo ma group ayagula wonke. Awasayenza imali, phelile imali. Ashayiwa unkobelizana wonke gone. Abanye bafile bangcwatshiwe ukuphapha. Zibuze ukuthi indaba manje ngingasakhulunywa ngezinto zomnyama kangaka. Indaba manje ngasa advertise izinto zomnyama nani. Wake up mfethu. It's because they've realized ukuthi shit khona abantu abaneziphiwo zangempela. And they made them ama targets. Awucabanga utarget umuntu wena kanti awumazi lo muntu ohamba nobani. Umtarget uma nakuyitshela ukuthi mhlambe manivala inani uzobuya ezekunina. Hayi bafethu, that is stupid bafethu. Into yokumnyama nokukhanya impi ade yabakhona indala ngendlela yayo exabu sathane indala leyo impi. The light has always won. Abahamba ngendlela yokukhanya abakazi bahlula kulempi. Zibuza umbuzo wena, if ubumnyama bunamandla ngaleyo ndlela yindaba pho kuyibona futhi abathi uhambani niyothwebula abantu. Ibona abakhuluma indaba zokutshontsha inhlanhla zabantu. Hayi hambe uyonjonja inakhe, hayi azama ukutshontsha inani. Do you know ukuthi la South Africa kunamalosi? Especially in healing. Are you even aware of that? Do you know? Noma nje ukuphapha nje. Hayi nami nginyanga kusasa nawe uyisangoma kusasa. Do you know ukuthi there are laws la ekulapheni? Are you aware of that? Are you aware ukuthi there are laws? Awungene lapha manje
Akithi nifundile nina manje. Search manje. Act 22 of 2007. Ngena. Search it manje. Yeka ukuphapha. Ngena. Go and search Act 27. Traditional Practitioners Act. Ngena futhi nakhona. Ngena. Bafo. Know your story. So mangihlale ngithi kunina keep records. I'm helping you. Ngimdala kule game bafethu. I've been registered for years. I know this shit. I know ukuthi uyaka left uyaka right wenze. Lezi zinto lezi abantu ukuthi bazama ukutshontsha imizi yabantu nani indala la eSouth Africa mfethu. Lento yabantu ukuthi bazama ukuthi to destiny swap nani indala leyo nto la eSouth Africa. Go and search it. Baningi uphapha nje uphapha. Umuntu akale ngamehlo njengamanzi ophuthu. Ngithi hayi mangibona ngathi ngamshalo. Hayibo. Healing, bro, is a serious game. It's a very serious thing, ne? That's the reason why, if you listen carefully, mina first ngihlaza mina mfethu, yabo? Ngihlaza mina bafethu. Because angumsaka umthakathi. Ayikho inyanga engazi ngizami mina. Ake ngikubekele nje straight talk. Neyodwa. Bonke. Ngoba bankala ngamehlo njengamanzi ophuthu. Babona sineke bayitshela ukuthi bafike bonke their shit side fucking scared. Zibuze if I am lying. Why can't they say my name? Why? Zibuze umbuzo oyi-1. Zibuze. Bafile induku phapha. Because ubona umuntu uyazikhuluma minding their own business and then you think ukuthi wena hayi it's an easy way to go. Hey bro, I'm your worst enemy uma umthakathi. I am your worst enemy uma umthakathi. Ngiyakutshela manje. Ngoba mina angidingi okuningi. Make wathi chizi pheze sengiphezulu kwakho. I don't need fucking ukusize shise size ini. Wangibingelela nje sijampile. You need to understand mfethu. Know your strengths, know your weaknesses, know who you are, know what you can do, know what you can't do. Mawuzolalela ubuhlakani benkulumo. I always say the same thing. Ngoba ngifuna ukuthi ubuze kini. Mina ngena wakini, angisoze ngabuka kini, angifuni ukubuka kini. Ngingenaphi mina kwabantu bakini? Nginandabani? I don't care. You should be asking kwabantu bakini. Number 1, ngeke uzube mdala kunomzali wakhe msamo. 1. Number 2, understand ukuthi wena umuphi umngcele okwazi ukuthi uhube kuwona emsamo. 3, wembathwe yini okwazi ukuyenza, liphi igunya onalo kini wena lokuhuba. Alright, mbethwe lidlozi. Alright, sharp. Yini idlozi? Leli dlozi ngoba lihleli phezulu kwakho, leli dlozi lihlanjululiwe yini la hlangulwa. Ngoba phela lo moya udinga ukuthi ulungiselwe. Uma usulungiseliwe ebese uhlangulwe bese uyahlanjululwa. That's the reason why kuba khona imithetho after that. Bese kuthiwa ke lalela ungabusakwenza ABCD imithetho leyo elandelelayo. See? Versus lo ngane lembethwa amathongo. Nayo kunemithetho ekumele kunani kunezimukelo ekumele enzani azimukele. Kunezinto ekumele azimukele loyo muntu loyo. Hayi mina nginezikhwama zamkhulu wami. Hey. Okay, umukela izikhwama zamkhulu wakho. Kodwa umazi baba wakho. Emasimbanyoko ungazosidakelwa wena. Khuluma iqiniso. Ngoba phela mawuzokhuluma ngani ngokumukela kwezikhwama zakini. Kule nkulumo yakho, 1, uhlanga lesihlabathi. 2, umsunguli wesibani. 3, umnikazi womsebenzi. 4,
umqalo wendlela yakini. 5, the most important one, umlawuli. Ubani oyilawulayo le ndaba yakho? See, those are questions mfethu I can't answer for you. Mina ngiyena mfethu wakini, yabo. Angisoze futhi ngaba uyena wakini. Ngisho mfethu nakini ukuthi uzalwa ubani plays a huge role. Uzalwa intombazana kodwa ufuna ukuthinta ekujuleni komsamo, unaye ungazodakwa la wena. Hawu, ungazodakwa la wena. Wena kunezamukelo ongazazi. Uzalwa intombazana emfethu kunezimukelo ongazazi wena. Kunezimpande zakulowo muzi wena ongeke usoze wayithinta. Singalokho senzani ilimi. Kunezimpande mfethu ongeke ongenalo igunya wena lokuthi uyithi. Kahle wena ngeke umlungisele umuntu umsamo wena. Manje kodwa kunabantu abangabazi obaba babo abanenkinga yomsamo kodwa abamisa abagobonga. Hey mina. Ha. Masimba amandla lawo. Inji nenkinga yomsamo yona ayimazi uyisa, ayibazi abakubo, ayibazi abayisungule besibaya, ayibazi uhlanga lesihlabathi, akazi nokuthi izimpande zakubo zimi kanjani, kodwa uzomisa amagobo ngomunye. Masimba amandla lawo. Hey wena, masimba amandla lawo. Bese niyazibuza ukuthi yindaba ezinye izinto ziyaphambana. Namaqiniso bafethu kumele akhulume. Lezinto ezimele ikhulume mfethu. Igodi ayifani. Yabona mfethu uma wangitshela ukuthi umukele izikhwama zakini. Ngilalela izibongo zakho the first thing. That's the first thing engizoyilalela mshanami. Kulezi izibongo zakho, the first thing emele ungitshele yona uhlanga lesihlabathi. Yabo mina bayimukela izikhwama zakithi. Mina lo wakambatha mina sibongo. Okusho ukuthi kuyibongo zami kumele kube khona uhlanga lani lesihlabathi. Mangithi mina Bholoza Mafu inkosana ishintsha lesomoya mavula kuvaliwe imizinyamana amadoda umnumzana amanzi ngingetshe. Dubula amadubulani izintombi zasizweni. Yini izintombi zasizweni? Makwenza kwenza umlomo ongathethi mangushando kandaba umthenga inkomo afoza bethenga amahlahla. Ushando nganathi intendeni isandlanele. Akusona isithakazelo sakambatha leso. Already, I've just told you both sides of my family. Cabanga, ngisaqala nje ngakakutshela into engikwazi ukuyenza. See? We are listening, baba. Waqala wathi wena umukela izikhwama zakini wena uyinani silalele emshana kaMalume. Nonke ntumantume esizweni, nonke umkhize, ushabalala, ujwaha, umkwena, nonke yeni ngazosidakelwa nini. Ngazosidakelwa. Tell the truth, chief. We listen. Uma silalele mfethu, you tell us, uyaziceba. Hayi mina ngibukela izikhwama. Mfethu, inyanga yokuqala yilapha ngakubo. Sibeke nje straight land. Inyanga is the ultimate traveler. Uma ufika la ufika khona, ufike uzazise. Uzazise ukuthi ngubani. Uphuma kusiphi isigodi. Kulophu uhlanga ngaphansi kwayiphi inkosi. Yini eniyenzayo lapho. And then you prove it. That's the reason why inyanga ihamba nezikhwama zayo. Inyanga ihamba nezikhwama zayo. Uma ifika kumele ifike izazise uthi ngubani phuma iziqatshe ngabantu bakubo. Namhlanje izangoma ziyabethela masimba amandla lawo. Hey. Isigodlo ke sisengoma sisele nobani. Ngoba phela ingoma mele ihlale lapha ligonqe lapha yana. Namhlanje kunezinye izangoma ezishisa impepho emakubo ekhona njalo umnikazi womsibayo.
hayi bo bafethu, hayi bo, hayi bo, hayi bo. Hayi akekho nje umuntu okhulumisa umoya sizwe sonke. Wena Silima, mina ngiyakuchallenge. Uletha umuntu manje la phambi kwawonke umuntu ebuka ohlushwa yilwane. Ngingaphethe lutho, ngizanje ngingaphethe fokole. Ebese mina ngizosihlupha leso silwane. Ngeke singakhulumi. Ngizosihlupha ngingaphethe fokole. Imagine the same person athi hayi yena ulahlilwane ukhipha ini nani, kodwa the same person uthi ayikho imoya ekhulumayo. Ye baba kakhuluma ungazi, sokutshela thina ayikho into enenhlamba njengesilwane, ayikho into enenhlamba njengento efakwe kumuntu yazinza, ngoba usuke uyiphazamisa, one. Number two, lowo muntu futhi mase seyiphumile lezo ilwane, the first reaction yomzimba wakhe ukulala, izolala leyo ngane, ulala leyo muntu mfana kithi. Futhi akekho futhi umuntu oba namandla njengomuntu ofakwe isilwane. Tsheleke mina, ngoba uyahlupha le Shandisi. The funny part is, even in Western culture, they'll tell you about umuntu who's possessed by demons. Demons bayakhuluma yathukana nani. It's very funny. Versus umuntu ohlushwa imimoya. Ithi sikhuluma naye, bonga ugogo. Phuma abhonge, you can't control it, bro. Siyakhuluma hayi, shintsha voice. Hayi akusakhulumi mina, uyinani, shintshe ini. You see what I'm trying to say? Bafethu kunezinye izinto futhi eziba obvious. Kunezinye izinto futhi ekumele uyeke umona ubeke eceleni and open your mind. Open your mind. Ask yourself one question. Why is it ukuthi there are these people that call themselves healers? Why are they so scared of an intellectual chat about umsamo? Why bengafuni ukukhuluma ngomsamo? Because abanye babo bazi ukuthi idlozi umsamo. Babuza ukuthi what's the difference between idlozi nomsamo? Abazi. Imagine, bro. Ihlazo phela lelo. Hayi, ngiyakutshela, hayi idlozi. Hayi linje. Yes. But lisunguka kuphi? Lidabuka kuphi? Mfethu kunabantu bakini wena abaphila wena ungabazi. Yabona mawuthi umbetha abantu abadala. The one thing you must know is that awufani nomunye umuntu mfethu. Yabo? So you can't compete nomunye umuntu. Don't do that. The moment ubuka omunye umuntu, yabo mina ngeke ngibe wena. Nawe ngeke uzube yimina. Khohlwa mshana. Ngeke uzube yimina, ngeke ukhulume into ekhulunywa yimina, ngeke ukhulume into ekhulunywa nabantu bakithi, angeke baze bakhulume kuwena, into engeke iziyenzeke leyo. Ngoba mina kuhlanga lesihlabathi mina engidabuka kulona. Akekho odlula mina. Mina anginayo ibhodi mina. Akekho umuntu mina ongishisela impepho. Ngisho noyedwa. See what I'm trying to say? Hayi kodwa nami ngifana nawe. Awufani nami mshana. Awufani. See what I'm trying to say? You need to know mfethu udaba lakho mfethu. Bheka ukuthi uzaleke kanjani. Bheka ukuthi uzalwa ubani. Leyo nto uyasitshela ngawe. Bheka ukuthi uzalwa ubani. Ungeke ngeyifebe lezi zihambe zithi ziyoshada emzini yabantu zicabanga ukuthi mase ishadile zongena emsamo. Mfethu ngeke uze ungene emsamo. Ngisho usumukelekiweke, let's say uba nenhlanhla uzofika emgcagcweni. Wena ngeke ulithethe idlozi. Straight talk. Ayikho into ezokhulunywa wena umuntu wakho engekho. Ayikho into ezokhulunywa wena abakulowo mdabuko wena bengekho. Khohlwa sisi, khohlwa dadewethu.
nithenjiswa iy'nyanga ukuthi hambani niyothengisa abakhwenyana niyothengisa iy'na ngoba befuna amandla na bese niyayenza leyo nto. Bafethu nizilethela inhlupheko ningakaze nayibona. Inhlupheko leyo ewungunaphakade. Icala lomsamo lelo, okusho ukuthi zonke iy'ngane zakini nezizukulwana zezizukulwana sakho sizosala naleyo ngcapha ukuthi wena wenzeni. Kunabantu abazi ukuthi bambethwe abantu bakubo kodwa bahamba baya emagobolondo namhlanje. Ngenxa yani? Intshisekelo yokufuna izinto zabantu. Ngenxa yani? Yokuhala nomona. Ngenxa yani? Yokufuna ukusacrifice umuntu ngabanye ngoba nakho uthenjisiwe ukuthi masombulala lo wena uzophakama, wena uzoba nemali, wena uzoba famous. Hayi bo bafethu. Hayi athi ngihambe. Sobe sikhuluma. Injalo ayijiki.